3 TS Galaxy, 2 Mamelodi Sundowns. Sanibona bafethu uVanel. So namhlanje ngizokhuluma ama-positives nama-negatives ale game ade sibuka namhlanje. Kade kuyigame emnandi indlela eyisimanga bafethu because wabonile ama-team amabili bekade edinga u3 points. Remember ke Mamelodi Sundowns ibudinga u3 points ukuze ke bakwazi ke bayiqede isizini benama-point amaningi. Mase bethembela kwini na bathembele kwi-Durban City na kwi-Orbit College ukuthi ke ivimbi Orlando Pirates. Kodwa ke ihlulekile ukwenza lo ngoba i-TS Galaxy nayo ibudinga u3 points. Ibudingela na ifuna ukusecure ispace sayo for next season bangayilezi anti bayovika izembe balwe namateam asezansi. So siyibonile ke TS Galaxy iwina lo mdlalo lo ngamagoli amathathu kwamabili. So ngizokhuluma nje ngendlela iMamelodi Sundowns approach ngakhona lo mdlalo. I feel like iSundowns yithathe kancane iTS Galaxy. Angifuni nje uqoma mama wasubheke irecord lani na layo iTS Galaxy coming to this game. iTS Galaxy ibe nama draws awu2. Benje nama draws awu2 ibicoachwa ubani na ibicoachwa ubani uBernard Parker. Bernard Parker ke bafethu siyamazi ube striker umchi. So most yabantu bengenali ithemba kwa nami bafethu anginali bengenali ithemba la le game le uthi ke iMamelodi Sundowns ile game le ngitshosi nje iSundowns le game le izoyiwinela nje le game le mhlambe ngo 7-0 noma ngo 8-0. Mwasubheke phela igame Orlando Pirates eyidlala against iTS Galaxy. Orlando Pirates le game le yenza show ukuthi ke ishayi statement lapha ibe namagoli amaningi. Kodwa ke mwasubheke indlela aline up engakhona ubani na uBernard Parker kule game le kuyena oyibambela lokuba ucoach wani na iTS Galaxy. Ihlani phelile iMamelodi Sundowns. Why ihlani phelile iMamelodi Sundowns? iSundowns vele coming to this game bebezo attack. Yabo bebezo attack bebengazile ukuzo defender kakhulu. So ba decide ukuthi ke abanye babadlali babebeke ebenchini babangaqalisi kule game namhlanje. And enye yezinto leyo ebulale iMamelodi Sundowns awukwazi ukubeka abadlali ababalekile. Yes, I know bayodlala ke iCAF final kuleli weekend abaya kulona. Kodwa ke awukwazi ukubeka abadlali ababalekile. So zibekwa nje iMamelodi Sundowns bafethu iconcede amagoli amabili. Consider amagoli amabili kungashaya 20 minutes izoconsider amagoli amabili. And lokho kuyakutshela ngempela ukuthi ke izinto beyingayihambeli ngempela eMamelodi Sundowns namhlanje. Kodwa ke bakwazile ukuthi ke bakhave. iSundowns ikwazile ukuthi ikhave kube u2-2 kuya kwe half time. Yabo seyishintshwa nje beku-2-2 abantu abaningi ke bebethukile ngempela. Kwathi ibuya nje yakore iTS Galaxy yakore igoli lesithathu. I feel like imandate bisi-clear kuBernard Parker. I feel like ukhulumile nabo because and every coach ubezobatshela abadlali ukuthi awukwazi ucoach ukwazi ukuthi akhulume nabo abatshela ukuthi awukwazi kodwa ulide ngamagoli amabili uzolida amagoli amabili uqede uzoconsider futhi amagoli amabili same half. Kumele wenze sure ngempela ukuthi ke going to the second half uyalithola igoli masolutholile ke igoli udefend. I feel like mina ngokwami le game le iSundowns ibingayitshela ukuthi ke kuzoba igame pound for pound. Kule game le abahlalanga emuva kakhulu. Yabo iTS Galaxy ayihlalanga emuva kakhulu ibonile ukuthi ke iSundowns izofuna ukuya kuyona. Yabo so bangahlali kakhulu emuva. Yes ababe defensive badlale nga5 emuva kodwa benze sure ukuthi ke banama wing backs are fast azokwazi ukuthi athumele ibhola phambili bakwazi ukuthi ke iSundowns bayicounte kanjalo. Mwabonile nje amagoli efirst half amagoli bekanjalo bewamagoli ecounter lawo. For isecond half ke bafethu almost all of isecond half bekuyicontroller nje igame and ba prevent iSundowns ukuthi ke ingabakoreli. Ukuyicontroller nje igame ba prevent ukuthi iSundowns ingakori ingadala umonakalo. And sibabonile ke abadlalile lapha bafethu. Bona uZulu lapha emuva uzoyethola ngempela iman of the match umjida ube defender ngempela uZulu lapha emuva. uLeon simbonile bafethu umjida uthola i-hat-trick. uLeon bafethu uyadlala. Yabo asibe nje neVAR uLeon uyadlala umjida. I feel like he's the only Mamelodi Sundowns player odlalayo. He's the only Mamelodi Sundowns player oyazi into ayile groundini. Yabo I feel like bonke abadlali beSundowns currently abazi ukwenzakalana and babezoqhubeka kanje even iCAF izobaphunyuka mekunje. Remember ke iSundowns njengoba nje iphunyukile njengamanje Orlando Pirates kuyomele iwine against iDurban City. Kuyomele iwine. Once yawina against iDurban City iyayiqukula indebe. Already indebe right now iyapholishwa isise Orlando. Yabo isiyabhalwa njenga